Yebo. Lazima. Ngancenga mfana. Ayikho inkinga. Ngikuphathele indaba nje mama. Indaba yini mfana? Indaba ezincane mama. Indaba zemali. Khona iclient la ngiyalithola mama lady, lo muntu ukhala ngesaba mama lady. Wena uhlezi ungihlela nama-client and uyazi ukuthi ayabhede ekugcineni mara ntwana yami. Mama lady, lena ngiyakuthombisa wena mama lady, masingayithuna le ngizayenza lisho ngizayenza sho izinto azibhedi. Angeke sibazise le. Ngiyakuthembisa mama lady. Nasi. Mlande ntwana yami. Mara yazi ukuthi ukhala ngento engakanani mama lady. Lo muntu ukhala ngento engangakuma angazi singaba nayo. 100. Khululeka, khululeka. Angithi uyazi ukuthi sinomshikashika wethu. Khululeka. Khululeka, mbiza sikhulumele. Ula. Ufake ntwana yami. Ayikho inkinga. Okay. Mawuleli. Ngenze njalo-ke Mawuleli. Kunjani sisi? Ngiyaphila ntokazi. Ungazi noma ubhuti besasichazele na khala ngemali, sacela unginike imali engango-100,000. Engango-100,000? Yeah. Uyayazi ukuthi 100,000 ibuya nemalini phezulu? Batshelile kahle. Uyazi ukuthi ngisebenza kanjani futhi ngokuthi umuntu angangikhokheli. Ngisacela ungichazele lapho. Uyazi ukuthi uma ngabe ungangikhokheli ngisebenza ngey'ntokazi ey'ncane, njengoba ngazi ukuthi unayo futhi intokazi encane angithi. Udila ngey'ntokazi ey'ncane kanjani muntu ngoba ngisazwisisi-ke lapho? Soyazibonela ngiyathemba. Usayidinga imali noma usayidinga? Usayidinga? Mfanami. Esigodini. Esigodini mama. Esigodini. Phuthuma. Yakho Mawuleli. And uhlala wazi ukuthi inesikhathi. Angithi isikhathi esingakanani? Ithatha 8 months ukubuya. Okay. Amaphutha ngeke ngiwathola. Hayi cha, ngeke uzowathola, uzoyibuyisa uzothola nje. Sene inkomane ezihamba phezulu. Wazi kahle. Phuthuma mfana. Mawuleli. Bale kahle. Ngibale kahle Mawuleli, iphelele yonke. Yonke into ihamba kahle. Yonke ihamba kahle Mawuleli. Letha ke mfana. Phelele la yonke. Nawu ungayibheka. Ayizukuma yonke iphelele. Bonge mina. Songahamba kahle. Ngakukhohlwa nomthetho wemali. Hayi sengidlula. Mfanami. Mawuleli. Ngiyakuthemba. Thank you Mawuleli. Ngiyabonga ngecustomer mfanami. Ngibonga wena Mawuleli. Ungayobheka ibhizinisi. Yakho Mawuleli. Thank you mfanami. Izinto zonke otherwise zilokhu ezimnandi Mawuleli. Okay, hayi. Wonke Ngiyakuthemba. amakhoneni alokhu ayaphusha nje. So stay right. Unless Mawuleli. Number 1. Talks Mawuleli. Sharp. Danko. Number 2. Yo, ilanga lenu bekunjani esikoleni zingane zami? Kakhulu. Ni-enjoyile? Yo, bantwana bami, yo ngikhohlwa ukunixoxela. Nakhumbula nake nangixoxela ngalaba bantwana abanihluphayo esikolweni. Ngisesikole ngakhuluma nothisha benu ne. Abasanihluphi labantwana labani? Ngempela? Ngempela? Kakhulu. Ngiyajabulela ukudlani ke namhlanje. Ufuna ukudlani ke namhlanje? Ama-chips. Ngithengele ngezingane zami lezo. Hey, ngithengele ngezingane zami. Sani-ke, ngithenga lapha ukudla lezo. kanzima namhlanje, niyazi. Nina esikoleni angithi mina ngisebenze kanzima, ngathi ngiyokhipha izingane zami ngidle kamnandi, niyazi. Yo, ngaze ngajabula ukuhlala nani namhlanje. Ngiyabonga zingane zami ne. Siyakuzeni ukudla-ke, sizodla. Ngiyakhula nilambile ne. Batla tseba thuso. Eya. Kantorong lapho. Hayi, khululeka. Mara sure. Yes, 100%. Noma kanjani? Yes, Chomi. Thanks. Batla tseba thuso. Why batla tseba thuso? Ah, the last time. And really. Sentse mo ka mo. Ene ke hopola o ntjwetsa hore you felt a gun. Yes. Nna ha ka tla tseba thunya motho ska boyfriend ka tseba thunya so. Couple. Qani. Like one pot of the Titanic. Hey, Gabu. No. Oh, sure. Yeah. Hey, yeah. What that's one? Yes. Yeah. Yeah. No. No. Yeah. After my. You always right and I'm always wrong. Won't fight for no fake love anymore. Had to tell my new girl, listen. I need your love, give you the best of me. In love we fall, and I know guarantees. And one thing I know is your love sets me free. So here I am, let your love shower me. I need your love, give you the best of me. In love we fall, and I know guarantees. Always on my prayers. Mashita fire batla tlala ba re tshwere tshepe. Tlatse mashita ka wena sila tsatsi. Ey tshepana fela ke le di-flopong ke sedale. Tlala wena fela rato lao le kgethehile. Mamole wo batla se re tlo fihla ha moloi. Ke so lahle ke le bona o mohala did. Eshwan shapa ka smile ka tlala jwale ke a kobeletse. Enwa ke mohala did dikoti marameng. Batswadi ba mpotsa dipotso na ke kgahlile ka batswadi ba ntshwarelle. Dikgomo di tswe sakeng badisa ba ntwanele. Ditaba di nkemetse ke a phusha ke a kena ke a hlaba jwalo ka sebata. Pele ja serati kwena fela fatshe la. You the centerpiece of my heart. Love you and I mean it. I love you from my heart. Sandra ngiyakhumbula Thanda buya kimi Sandra ngiyakhumbula Sandra buya kimi Hey, reason. Think about my problems. Never felt like this before. Don't know where I belong. I'm not living in the dreams. This feeling is so awesome. I feel it in my bones. Emotions Re ka get boa. attached. We wanna let you go. Ke le sera se fela. Hey, man, every time wanna wake up. Hey, I wanna sing a song. If I lose you, I lose heaven. I told you I love you. Better keep that in your mind. Think I'm falling for you. It seems like in your dreams. You and I forever till I close my eyes forever. You something so perfect. Beauty with an angel. My heart is pretty fast when I see your face. 'Cause it's mine. Oh, hi. Here, let me hug you tight, kiss you tight, it's mine. Got this in your eyes when you looking at me. Mana, o tla le mamela hantle ne? Eya. Ke mo re tlo feta teng. O tlo qala wena pele la bona. Ya kutlwa. Nna. Wena. Ha. Yibo uzoqala. Qala ke usiqede. Ah, ye ke la batla bona. Okay njani? Ah, Bayize ukudla. Asiyazi. Se heavy baby. Ngisho uthuke kanjani? Owe fun. Eh. Ajwa. Aje, mama aje. A ke go bona le bo tshwere coke. Ah! A ke tlo tshwara. O tshebe nthong. Wa bona. Tshebe botlolo la no. Sharp. Ya. Tshebe botlolo. Oh. Ai. Ha. Mme. Bo. Hey. Bo. Baby. Bona. Relax. Come on. Out. This is baby. This is. Yeah. Ah. Angeke fun. Ah, bo. Hayi. Mamela. Angikhoni nje. Uzakhona. Hayi. Ah, ki. Angeke thatha fun ngisafuna hayi. Hayi bo. Yangihlula nje. Wena umsebenzi obatla 2. Yeah. Buya mana. Come on. Try hard. Shine. Angisuqedi. Ushayile. Ngifuna ushayela amabili. Hawu ma. Sharp. Yey! Buya phela, buya. Futhi. Buya. Boy. Sethi le one ne. O tiise letsoho fela o ishebise hantle. Strike ahead. Okay. Ga thuthumela. Ay. Wa inepa jwale, ke ya boraro ena strike, wa inepa jwale ka re shape re bone. Can do it to me. I'll do it, my friends. Bye. Shy. Nice. Okay. Mahantle. Shapa, shapa. Wa tseba ke go hema hantle. Nice. Okay, Santse o tswela pele a bona. Bona sepolo jwang? O bona? Like A B C. Yeah. Yeah. Nice. Yeah. Thola ke a tseba ke tla. You must What Lady, lady, Rana, lady, lady, rona re itjhaile ka mokotla motjha. Mo, lady. Se ka ntho tsamaye ka thata. Ke sa mokotla. Ka bona. Lady. Man, 150,000 mo. Na le mara fa. Ke o jwetsa man, ke o jwetsa. O ba fa re tswa. Ke o jwetsa. Ke bo. Shebe. Ah boy. Tjhelete ngata so. Ah, ke o jwetsa. Tswa mna thola pele. A kana o letsa ka tjhelete ngata so. Mna ka tsa ntho tse ngata, mna ka tsa ntho tse ngata. Just like wa mina bua ba bua tjhelete ngata hampi. Mna ke re na le banana mona. Ha re na motse, ha re na dikoloi. Di teng monna. Jalo wa re ha re ntshe bomedi ya rona da bona ka re nna ko go monna re bantsi thola pele that's what the propose ngo qokela ga mfetsa bona ala thata a fetsa tlametse host something big mfetsa bona re se re tjhelete equal bona go fe half ya ha nke half ya ga bona ntse bo gel ba rona a nna mna ko go monna batla reka ntlo mna kgathetse dula mane motho ya nne ntse re batla di 100 no ke na apply ha re ke ntlo together. Ha? E kgolo nya, e kgolo mna for room e kgolo hampe fetso. Ka dula re bangata ka da. A bona. A plus re tshwarane. Ya ja. Ntse re tshwarane, re dutse re tshwarane jwalo mona re tla fetela pele. Ai thula. E mona, thula pele mona. How about re kasi da bona? Shanti tsa bote ya bona. Re host party ya e kgolo fetso. Re tse batho. Jo, jaaka tsa ntse ke lora ka yona ntho. Ya, re host yona ne. Ah, kana re host ntjaka jo. Go go fitlhe batho ba bangata da. Ya, sound monate wa bona ntjaka. So mara thula pele ba ka media. Go re bona go ba sheba ka la. Okay. E nna tshibi nna go re. Ke nna o sengwa ka go ya tao. Ah, le go ba tsamaya ba bedi, ba tseba lona ba dutse ba ba bedi ja. Ya, ai. Nna a tsamaya mo, go ba go tshwara. Amle thula pele magere. Re bwana monna. Mampuluva, nginenkinga lana, imali bese ngihlanganisile yonke. Ngelanga lokuthi ngilethe imali yakho. Ngavelelwa inkinga ukuthi ngibanje abafana inkunzi ebridgini. Ngisacela bandla ukuthi umane u isikhathi sokuthi ngihlanganise imali yakho. Phezu kwamalanga namaviki lawa engikunike wona, uzongitshela lokho ongitshela kona. Kahle kahle awungiboni. And ngikutshelile ukuthi uma ngangikhokhi kwenzakalani. Angithi uyakhumbula? Kusazoba njalo? Njengoba sengichaza manje mankuluwa ukuthi ngicela ungiphe isikhathi sokuthi ngihlanganise imali. Ngifuna umntanakho. Angifuni okuningi. Ngenani mamgumu Kuluva, ngicela uthathe mina. Umntana akayazi yonke lento lengiyenzayo lana, ngiyacela. Manje uthathe mina. Makoledi ngathi akakuzwa kahle lo muntu. Angikufuni wena. Awukho fresh. Uso expire. Ngifuna ukubona abantu abanuka ubufresh, abanuka kamnandi, abasesebancane. Wena ngifuna ingane yakho. Usafuna leyo into efresh. Wena usugugile, expire ngamanye amazwi. Awungizwa. Bafana bami. Makoledi. Ngathi ungenza kabi. Hayi akakuzwa ma. Ukunike lento engizangithusa, ezamthusa nje ngokusheshsha. Noma hle sicede ngaye kuma nje. Abantu abanje. Akakuzwa lo muntu. Akangizwa kahle. Ngoba makukhona into ezacaca. Abantu abanje badinga ukuthuswa vele ma-Oledi. Uyangizwa kahle. Kuma nje uzohamba nabafana bami. Uyolanda ingane yakho niyiletha la. Ngizodila nayo mina. Angikhulumi. Uletha ingane yakho noma ngithumela abafana. Ngaphandle zakusakaza ubuchopho manje. Uyangizwa? Ngizoyiletha ingane uNkulunkulu. Uzohamba nabo. Uzohamba nabo. Babuye nayo la. Ashaye, shaye. Phuma manje emotweni yami. Phuma manje. Before ngicabanga okunye. Phuma kanti inkinga yakho manje. Akena guys. Akusheshe manje. Ha. Ma-Oledi lo kumele sisebenze ngayo. Bafana bami lalelani. Lalelani la. Kumanje nihlale enyathelweni nomntana wakho uyakaka nibala, uyadla nibala, uyakhala nibala. Niyangizwa? Yes, ma. Gcwalani manje. Gcwala wena, ma Olive. Shayani iqapha niphume manje. Yes, man. Uzoxazulula inkinga yakho noma ngeke uzukhuluma. Kunini ngithuma labafana laba bayofuna intombi yakho. Intombi yakho ayitholakali. Kumele ngize ngithumele abafana ukuthi intombi yakho ikuphi. Mamguluva, ngeke ngichazele ingane inkinga esinayo ukuthi kumele azokhokha iprice yakho. Uye wacasuka nje aya waphuma wahamba, ubalekile Mamguluva. Uhlula ingane. Uhlula ingane na? Mamguluva, awuzwisisi lento le. Ufuna ukubona ukuthi abantu abangicrossayo ngibayenza njani? Ufuna ukubona abantu abangicrossayo ngibayenza njani? Bafana bami, ngiyacabanga kukhona ophethe intshiza elungile. Angithi khona ophethe intshiza lapha kweni right. Bafana bami, ngithe khona ophethe intshiza elungile ready for kuyenza umsebenzi wamanje. Angizwa nathula umuntu asicrossile kanje. Kahle umsindo. Umsindo. Cata ungabusambuza umbuzo. Shayana umuntu. Asambeni bafana bami. Asambeni khona uzaxoxa lokusafa lokhu manje. Okay, all right. Asambeni asheshe. Ashiyanga fokola. Asiya next check. Hayi. Number 1. Hayi yonke into ichose. Ex ya ka. A bona se ke letswang. Ah, ngiyawubona. Ngiyawubona. Ke mobe, mobe ke baba. Abantu ba shikisha shaplane. Ba bitsa nkgala dilenya. Durek. Yeah, durek. Du wena ke screw driver. Wena ko eme hanyane. Wa tsebedile, salla mo. Ha utlwa wena. Ah, tswela pele. Tswela pele. Ema mabidi ya rona ka. Sa ba qetela 3 days man. Mina ke lwa re mfounela. Ha ngifonela a tshwara phone, ko ha tholahale mfethu. Ba khotsi ba mona ha ba bue le nna mfethu. Ah, o etsalang ka bona ma? Mina ke tsebe monna, tsebe tje. O etsalang ka bana bao? Ke ya ba sa re batla. A mona ene mona ke le Jesus man, ba tla mpona ba baby ya wa nthola. Hey, show mfethu. Hamba manje. Show man. Hey, kundoda uyigcine nini iche lakho? Se banga shiri ya ka mfethu. Ntse re bua ka bona tje man. No, mfethu ngoba ndoda ngiyasho for the past 3 days ndoda. Yazi ngimbonile la ndoda athathwe imoto la. Athathe imoto. Yeah, ngisho lapha la. Ah, wena mina ntse o reng jwale man? Ngiyantshela madoda. Ngibabonile bebahamba bowu2. Bathathwe imoto la. Balingani. Hey, omunye ngiyabazi ndoda, ngiyabazi uyazi ukuthi ngiyabazi. Ngibabonile bathathwe imoto la. Thola pele, wena o dula kae mfethu? Ah, mina ndoda ngihlala ngala. Yabona manje ngilungithi ngiyothenga la somewhere. Bengithi ngidlulisa umlayezo, mina ngisitshela ukuthi yini phela. Ngibona bathathe enye impahla la. Hayi monna. Ngiyantshela. Ngiyakutshela. Yazi mina ngize ngithi uwe mfethu omthathayo la. Ah, mina ke motho. O re tsamaya ka eng? Ngemoto enye nje lapha emhlophe. Emhlophe? Mina ngitshela ukuthi yini phela sengithenga imoto. And baba bawuthi ngiyantshela mfethu. Hayi. Ngiyantshela nasi ngiyantshela. Ukekeke. Ah, madoda. Enamalangeni amathathu edlule. Mina phela ngithi yini phela sengithenga imoto. Ndoda. Usafonela. Kanti wena umgcineni mina ngazi phela ngingakho ngimtshela ukuthi mina ngitshela ukuthi ngithenga imoto. Kanti ngimagcine nini mina madoda? 3 days, 3 days. No man. No. No. I'm not going to shap some. Ay, uzanibona nje man. Sure. I'm not trying face. Sure. Monna. Mashonisa ya monna ke la ka tsa yena. O bla sa mara kole tshweu le yena. Suo, ntse monna. Tu. Damn. Abatse batho ba kotsi ba fana ba ba happy. Mina monna thola pele bua fethu Go tsa ka plan ke Mina ke tsebe ngata ntho tsena ke tsebe. Ingata no tso ke gana dipitsa bolo tla. Ah wena Monna ga tla monna. O tsala ka. Mina o bitsa nna ke re nna ke batla ke lwa ga fethu. A bona tshwere tshumile. O la ga mamela ke lwa ga njang. Bafana bami. Niyamthola lo muntu engimthumele. Okay. All right. Okay, so buye sikhulume nezo bafana bami. Mama. Ngane yami. Manje wena bakhipha abantwana kuphela mina bayangishini. Uwazi ukwatela ukuthi sengikhiphe ingane. Angithi wena umdala. Angithi wena boye emjolweni. Ngibele wena uyemjolweni. Ah mama, kodwa ngefamily kufanele ukuthi sihambe sonke. Ha, angimeli umuntu oyemjolweni mina. Ah mama, Ngikhiphe ingane ngoba ingane zikhona endlini. Mama, kodwa mama into yenze ayikho right. Angazi ke. Ah mama. Boza buye emjolweni. Ah mama emjolweni. Emjolweni. Boza buye emjolweni na. Ah mama. Phendula phela. Ayikho right mama lento. Ah, skisi ke nana ke sakuzama next time mina nawe. Ayikho enye into engizayenza ngoba ngisengicedile mina ukukhipha ingane manje. Lalela ke ngane yami. Kwamanje ngisahamba isikhathi sihambile ngisayophuthuma elinye ibhizinisi. Yes. Ngizakubona uma ngibuya ke ingane yami. Ngiyahamba kwamanje. But she's out. Phone fast, move fast. Ko phamisa phone le wena man. Emne phakisa he phakisa se qetile he. Etla ntate etla phakisa. He. A go ya o a phakisa wa tla any minute monna. Ntate o fitlhe go batla. Emily, tlhapi o sa o plan number ya moledi 076. Tona le wena mana o se ka kenya mo. Sharp man 076 076 37 4621. Ke tsona tse. Hey, my lady. My lady. Come back. Ngikhuluma nowani? Hayi, sikanaka oh hayi. Muni. Sikanaka hayi thola ku jwetsi. Re tlile pele ngwana ha nochi. Ubani? Umntanami. Nini kuphi? Re tshwere ngwana ha mo. Ene ra tseba wena ke le mamedi ya rona. Ha, mamela, kwena ke mamedi ya rona. So ne re batla ho etsa deal nyana bona. Exchange ana bona. O fa ngwana hao hantle, o fa manana ba babedi hantle. Ra utlwana? Ya je my lady, come on my lady. Come on, ai. Muni doing that man. Come on. O ntwaela yo. O komjwe man. Hey. Ko le man o kile bana ba rona a sa tsebe go tletsa ka bona. Mametsi. Ta send location ska wa. Ama location angena kanjani manje? Okay, ngizabe ngifonela after a few minutes. Ciao. Ko bomme ba le bona bomme ba re nkenne kang ma a monna wena ntho re stick out plan nochi stick to the plan bra you work ha ona bothata ya bra ke ngwana hae let's exchange ka bo ke ba rona nka ngwana hae that's it ya bona too simple mfethu ishalela me mona ai o tshwara ntho tse ya ra tshepala ha ka shapa ka morao moo ya mona thola pele e leng tlametse re plan. And I'm not sure to tell you, bafana ba ba kotsi ba. Hey bafana bami, lalelani la. Sengifonela hesinye isinayi manje. Sintshela ukuthi siphethe ingane yami manje. Ngicela ngiphuthume nisheshe nifike la esijwayele ukuhlangana khona endaweni yethu. Ningayenzi iphutha, sheshani ngiyasuka manje nami endlini. 5 minutes, 10 minutes nibe nilapho. Uyangishisisa lesinayi lesi. Singitshela ezinye izinto engingazisisa kahle. Phuthumani. Oh, ma oledi. Nakenela ukhudula inyawo nje. Ngitshela kathi phuthuma mina ngimthole la. Kumanje kinabofeleba awathatha ingane yami. Laba labantwana abantwana lezani nakhumula lezantwana engithathe emathekeni wabo. Ma oledi abafana laba serious la. Ngisho labafana bamini business bangitshela ngelocation manje ukuthi umntana wami ngizomthola kuyiphi location. Bafethu. Ngiyagcwala lelo ngolo bafethu. Manje akazi ukuthi senze njani bathumele location e right noma e wrong. Oledi Ngizokwazi ukuthi sibabhayizise. Angifuni ukuthi sibanike location e right, ngifuna ukuthi sibabhayizise. Kahle kahle. Mina sibuye naye mina all right that's it. Kuma nje niyalenga ziphi intshiza? Phumani manje, phumani niyolungisa indaba zey'ntshiza, niyaleka nokuleka, phumani. Sheshani nisolungisa le ndaba, phumani manje. Senza njalo. Phumani. Hey bafethu, mina silungiseni indaba. Yo. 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 Mntanami, thatha ufeleba nje. Ngingamazi. Angazi. Angazi. Hey, ngizwa ngendaba. Yo, ngizwa ngendaba. Uzangifunda ngiqonde. Shaba Hey baba, hey baba. Ya monna, o ntso phela. Wait, Thula ndoda. Ukhuluma nomuntu. Wahle. Qhubeka mfana, qhubeka. Uza ngaphi nefila check. Yazi yema already. Asi. Go. Check. Awuba lezi nje lezi. Ubabonile? Sheshisa.